Lalela-ke Mbazi, ingoba usamukelekile lapha kwami konkanyana. Hayi bo, uchaza ukuthi intombi endala ungangixosha emzini kababa. Habe, ngiyalingwa yini? Emzini kayihlo. Ya, ngingajabula khona ngempela ukuthi ungisize njengoba nje usho ukuthi uyafuna ukufaka isandla. Ngingajabula kakhulu because phela lokho kuzonginikeza isikhathi esanele ukuthi ngibe yebo ngikwazi kangcono. Awusho njalo akunankinga. Isithandwa sami ngiyaxolisa kakhulu ngengakwenzayo. Nami ngangithathekile nje ngenxa yokuthi vele umqondo wami wawuphansi kwengcindezi. Bhuti wami, ngiyacela, ngicela ungangidubuli bandla, ungenani ungathatha noma yini. Okay, lesifunda isikhwama. And lalela-ke, one more thing. Lalela-ke, ntombazane. Uhambe bese ungabheki emuva, yezwa? Okay, fire man. Yazi ezinye zey'ngqinamba esibhekana nazo empilweni ziyasishintsha sisenze siphenduke sibe izilwane. Ukuhlukumeza abanye abantu kwakuyinto engingakaze ngiyicabange empilweni yami. Kodwa manje sekuyangiphoqa ukuthi ngithathe inhlali baqeda. Usuku lwesibili manje umntana mntanami angimazi ukuthi ukuphi. Kodwa wena ulokhu ungitshela ukuthi sizomthola. Sizomthola umntwana mkami, khululeka, ake upholise nje umoya wakho. Ngizoku-check-a nje ukuthi kuyalaleka yini. Ukuthi akulaleki kunikeza ikhamba. Yazi nje ngilale obengami ubuthongo and nje ngibe nobusuku obuhle kabi. Yazi nje ungenze nga-happy Big Moose and le happiness kade ngayigcina. But-ke ngiyathemba nje ukuthi njengoba manje sengikutholile wena leyo relationship yethu izolast ingafani nje nale relationship sengiphuma kuyona. Nami-ke ngiyaye ngizizwe-ke ukuthi cha sengizoba-ke ubaba-ke manje nabo umusi-ke ngoba phela nabo sezithwele ingoduso. Cha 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 mfoma. Ikhulelwe impela ingoduso yakho kodwa phela ayikhuleliswanga phela wena. Ikhuleliswa ubabesala. Uthi ngivalelise la uphakathwayo omncane. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya emibi ngilale Ngingaba nomfazi. Engamlobola nje. Into ojola ngayo iqala ngaye. Hayi kwakukuhle konke. Ngijabula. Ngamlobola ngaqeda. Ngamthanda kakhulu. Igama lakhe bekunoxolo. Wathi esekhulelwe sengijabula nami ngithi nginendodana okanye indodakazi mhlawumbe ezothi uma kushaya isikhathi bese iyaphuma ngiqale nami ngizibone ukuthi ngiyindoda. Ngaphatheka kabuhlungu mangithola ukuthi ukhuleliswe ukhuleliswe ubaba. Hey, Mabura. Hey, bhuta Sibani. Hamba kahle. Hey, ku-right bhuta yami. Ya, ngithi akushayisele inombolo bhuta yami njengoba kade ushilo ukuthi ayifanele phela ngikhanye. So manje ngivele ngakhanya ngibona ukuthi akushayisisele fast yabo bhuta yami. No, yazi uyidlalile ntwana yami. Yazi uthini? Yebo. Lana sengitholile lo muntu lona uyisister lami yabo. Bhuta kanjani? Cabanga cishe manje? adlalele isister yami straight. Yi ufafe lo nombolo bhuta kodwa ke bhuta ngoba manje nami vele ngikhanyile vele uyabona nawe Naso-ke, ngicela naso. ukuthi udale ngiyabonga bhuta yami. Correct one. Noma correct inini one. ngithemba. Correct, correct. Hayibo. Ncese Bhekumuzi, kodwa ke ukhululeka wena sithando sami. Mina nje angifani hlobo noMxolo. Mina nje ngizophatha kahle and kwazise phela shuthi sobabili sihethekile. So la sithembe ukuthi it's a new start. Soqala kahle nje sibe happy. And mina vele ke ungenza ngibe happy. Emva kwaloko nje mina ngatshena ukuthi ngizobuye ngiphinde nangelilodwa ilanga ngivumele umuntu wesifazane azohlala ngami. Ngazitshela nje ukuthi ayikho into engiphinde ngihlanganise nento ekuthiwa umjolo noma umathandana. Ngazitshela ukuthi angiyobuye ngiphinde ngivumele umuntu wesifazane ukuthi angiphinde angihlukumeze. Ngangikaze ngicabanga ukuthi ngabuye ngibe kulesi simo lesi sifana nalesi. Awu mtata. Kahle bo. Hawu. Hayibo Bhekumuzi manje kwenze njani? Hayi man. Hawu, manje ningazwakali nami. Manje ngithi ngidedele ngidedele. Yena manje suka. Hawu, manje ngizokhuluma into eyodwa. Maqwaba. Lale kahle. Yebo, ngilale kahle bhuti. Ngiyabonga. Okay. Hayi, nansi ifoni yakho. Nasi nesikhwama sakhe besithathwe yilo muntu lo. Nemali ngiqinisekisile ukuthi ikhona lapho phakathi. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Ya, ngiyomhuphe ngaze ngamthwala umuntu lo obethatha isikhwama sakho. Into engicela uyenze uzolungisa nje uqeda ukulungisa ngikuphelezele uma usiya edrobheni. Ya, khona uzofika nje ngikhiphele imali ngikunikeze imali uzofika nje ufike uphethe uma ufika ekhaya. Enye into engifuna ukusiza ngayo ke nje ngifuna ukuthola umsebenzi ongathi ungcono okufanele. Ya, ngizobona nje ngami sekuthinta ngithi hayi sisi nawu umsebenzi ngala. Hayi lo obukade ufuna lo sematshadini hayi. Eyi, ngabe ungisizile bhuti. Ngiyabonga kakhulu. Ukube nje angingamkhonto lo wafika wathatha ubukhosi bukababa ekhaya ngaba nginjena nje. Umkhonto. Umkhonto waba isibongo. Mphakathi wakithi, njengoba seniyibonile inkosi yenu ingena yazohlala lapha esihlalweni, iyafisa ukuba ikhulume nani njengesizwe sayo. Ndabezini. Sizwe sakithi koMapholoba, sekuyimina inkosi yenu entsha la kulesi sizwe. Konke okuyizinkinga niyokudlulisa la kimi. Sekuyimi inkosi yenu. Aye! Sinaka ngoba semzulu umuntu. Ziyamqo. Umkhondo wakaNgcobo wasuka le eGoli wafika wathatha ubukhosi bukababa. Kunensizwa engangisebenza naye eGoli yayumkhonto wakaNgcobo. Sasebenzela esinye isigebengu nje siyingozi kakhulu. And umkhonto wantshontsha imali enga 1.3 million kulo muntu lo. Kumanje lo muntu lo uzingela mina ufuna le mali. Kungenzeka ukuthi sikhuluma ngomkhonto oyi-1. Hi ma. Ya, angizenike manje. Are you okay? Okay kwani? Ngiyaphila. Ma umkhonto akekho and wena awubonakali njengomuntu o-worried. Umkhonto uzoba inkosi kusasa, wena uzoba indlovukazi. That's a lie ma, that's a lie. Kodwa uzongibonga kusasa. I'm not gonna thank you for what? Uzongibonga kusasa. Ngani ma? Ngani ngempela ngempela? Suka la Ngani ngempela ngempela? Suka la ngiyasebenza. Sizobona ma ukuthi uba uzogcinesa. Sizobona ngoba umnyeni wami ngizoyifunela mina mathupha ngimthole. And ukumthola kwami siqoqa wonke amasakane ezingasibulela eGoli. Ninjalo ke nentombi zaseGoli ninjalo. Yikho ngangifuna You yasemakhaya. can say whatever ma. Unjalo. You can say whatever you like. Akho mkhonto aphinde egoli. Sizobona. Akho mkhonto Sizobona, aphinde ma. egoli la. Suka la, uyasebenza. Okay. Auntie, you again? Can't you see we are talking here? Ngisesimoya sithandwa sami. Oh, so you are on your side. No, sokhuluma. Uyaphila mfana wami? Hayi kuhle kakhulu. Semuhle ngiyakuthanda igoli. Khulekani nje? Kothiwa. Eh, sengathi umfowethu madoda. Awuzofinsa uzosala amagama. Sesiseleke nathi. Konke kuhamba kahle. Njengamanje nje usanda nakhuluma indaba yokuthi nginomcimbi okumele ngenze ukuthi ngigcotshwe ukuze ngizohlala esihlalweni sami nginethezeke manje. Ayinako yihlo mncane. Hayi, bodla umlilo. Qapheleke ndodana. Akuhle kahle kona, akuhle kahle. Sawubona baba. Ninjani kodwa? Siyaphila mambatha njani kodwa? Hayi, siyaphila nathi. Uyangitshela uMamkhize ngey'nkinga zena enibhekene nazo la ekhaya, kodwa-ke ngimtshelile ukuthi hhayi bo, akakathi ukudlalidlalisa ekamerweni. Indoda iyadlalisa, iyanakekelwa. Hayi kanti ukhululeke ntombazane. Mina noMamkhize sihlalele kahle kanje. Hhayi suka, uyamkhulumela, ufihla amahlaza kwakho. Thina boMambatha sazi konke iqiniso ngilazi linjengoba mina. Engizokusho nje baba, wamukelekile ukuthi ufike ekhaya noma ngabe inini ngasiphi isikhathi. Angizwanga. Mambatha, wamukelekile makunjani? Wamukelekile makunjani phakathi kwakho? Phendula umbuzo. Kanti ukhona MaMkhize? Hallelujah. Hallelujah. Ngempela bazalwane uChristian Gumede ngicabanga ukuthi namazi umzalwane omkhulu la ekhaya bazalwane obekade sengozini madoda nesehlo lesikhulu ebekade kusona ngicela ukunazisa noma ngidlulisele umyalezo ukuthi bazalwane usedischarge esibhedlela uyaphila. Hallelujah. Uma kufanele namhlanje ukuthi simlungele uThixo bekufanele ukuthi sibe khona kulona ilizwi likaNkulunkulu sizwane bazalwane. Ngizocela lana futhi ukuthi ngiphinde ngisondele ukuze ngikhumbuze laphana. Uma izwi lenkosi namhlanje lifundwa lithi funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, ukuba ukulunga kwakhe ngokuba nangu Sathane bazalwane, nangu Sathane bazalwane, ngokuba konke lokhu yes kuyakunezelwa. Ngicela ukuphinde ngifunde nangu Sathane efuna ukungivala amehlo. Ngithandazise bazalwane, uma laphana yehlela bazalwane laphana ku-verse 34 ithi bazalwane ningakhathaleli ingomuso ngokuba ingomuso linokwalo. Hallelujah. Amen. Phendula umbuzo sisi, ngithi uzomphatha kahle mangabe wenze njani Gumede? Ayi, Mark, nemkhuba. Bengivele sengithi sengiyahamba. Nisale kahle. Ngilalele yonke inkulumo beniyikhuluma la noMambatha. Ngabuza ukuthi hayi cha usuyindoda eqotho impela manje ukhulile nje. Kunjalo isithandwa sami, ngeke ngijike futhi. Ngikuthanda ukubhubha yazi nje. Baba, Asilengiseni amakhanda sivale namehlo sibonge ukufunda kwezwi. Baba siyabonga izwi lakho lanamhlanje. Siyacela baba wethu ukuthi usivule inhliziyo. Jesus. Silizwe lingene ngaphakathi. Kungagcini ngokuthi silizwe moya engcwele kepha silenze. Sishintshe ukuhamba kwethu kanye nezenzo zethu. Amen bazalwane. Ngibonge kuMamshelembe, MamShelembe nani bandla lonke. Uma ngilizwa noma ngilalela izwi lanamhlanje bazalwane, likhuluma ngathi sonke njengoba sigcwele kule ndawo bazalwane. Uma likhuluma bazalwane, likhuluma nami njengobaba, nawe njengobaba, likhuluma njengawe mama, nangawe futhi mama, lize lizokhuluma nangolusha bazalwane. Bazalwane, ngifuna ukunika namhlanje inhlakanipho yokuba ufune uma ufuna ukuphumelela. Ngithi nangizwa bazalwane. Uzalwane, ayikho enye into okuba fanele uthandaze ubize inkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya. Amen. Awusimakade, awukela abantu bakho, awukela baba isizwe sakho, thela umuso wakho besomandla. Hey. Manje hayi lokho sukwenza manje nake hayi angathi sekunehaba. Yabona nje isikhwama sakho sifica lapha emnyango. Ingoba ukusho khona ukuthi bengifuna ungihambela. Lento emva kwalento ekhuluma ekuseni angiyithandanga. Ungiphule inhliziyo Bhekumusi. Lalela we phela. Ngithe ngise esigangeni la ntombi ngase ngifika nje imicabango yaminingi kodwa kwakusemqoka njengamanje ukungibuyisile ukuzozilahla la kuwe. Ayidla amapelepele ntombi, ayidla amapelepele. Kuyacaca ukuthi ngingashibilika ngawa, ingakho-ke ngibuyile ngazozilahla. Kahle kahle angiyena lo muntu obumbona ekuseni. Ziningi kakhulu izinto ezenzeka ngesikhathi ngisemakhaya, ngesikhathi ngishiwo umfazi wami nganyanya ngacasuka ngase ngizitshela ukuthi ngeke ngibuye ngiphinde ngivumele umuntu wesifazane angene kweyami inhliziyo. Kodwa-ke njengoba sengisesigangeni sengicabanga ngabona ukuthi awukwazi wena ukuthelwa amachaphazelo egazi lakomunye umuzi. Ingakho-ke ngibuyile ngasengizozilahla lapho. Ncekukazi. Yebo, mfundisi. Isiketi kodwa osigqokile. Angicabangi ukuthi isiketi leso ongasigqoka singagqokwa umntwana kaNkulunkulu. Impela nje othandazayo. Hayi ukuthi baba mfundisi inkinga kusuke manje ingubo zamazumanga. Hayi kube yiphutha baba mfundisi. Hayi kulungile kodwa ke fanele wazi ukuthi wena usibani sezwe. Futhi wazi ukuthi uyincekukazi kaNkulunkulu. Fanele wazi ukuthi umuntu oyincekukazi kaNkulunkulu akagqoki ngale ndlela ogqoke ngayo. Uyangizwa mntana? Asithembe ngelinye ilanga usugqoke yabona ukuthi kuba ngconywana. Ufunde nje la kumama, ufunde la kumama, uyabona umama ugqoke kahle kanjani. Yebo, yebo. Kulungile. Se kulungile. Yebo. Amen. Asande nkosikazi. Ngiyakuzwa because phela indlela okhuluma ngayo nendlela ophume ngayo ekuseni ngisale nganemibuzo ngazibuza ngaziphendula ukuthi kahle kahle vele shuthi nje mina shuthi ngangidala ukuthi kumele ngiphuke inhliziyo. Ngicabanga ukuthi nginayo indlela engingaxolisa ngayo mhlawumbe ugcine ubona ukuthi ngumuntu omuhle, angiyena umuntu omuhle. Yiphi leyo ndlela? Asenze iqhinga sithole ingane yakho. Uqinisile ngalokho okushoyo noma uyayithetha? Ngiqinisile. Cabanga ukuthi ikona okungakwenza mhlawumbe ukuthi ubone ukuthi akuyena umuntu omubi ngaleyo ndlela. Hayi kulungile ke ngisho njalo ngizokunikeza ithuba ukuthi uziprove kumina. Nayo-ke asiqale kanjena-ke ntombi. Isinyathelo nje esizosithatha sokuqala ukuthi sithole ukuthi kukude kangakanani buka ngane yakho nanokuthi baphi nje abantu abasondele khona eduze. Lokho kuyongenza ukuthi ngize umkhonto wami neyephakulo ngihambe ngakhona emkhendleni. And wena wavele wahamba nje wayisigqoko ubabona abanye abantu abebhizi beqoqa inhlalo yindaba. Imali sisi. Awungitshele, njengoba ubhizi nje ugqoke ingubo emfishane kangaka eveza amathanga. Ikuphi inkinga yakho? Wena ingwena. Ayusho ukuthi uphumuze esontweni? Yebo, yebo mama. Ukuthi Ukuthi bakwenze njani? Lalela-ke. Ngiyacabanga ukuthi iphutha lakho lokuqala lokugcina. Ngoba mina njengomphathi we-youth yala eNtuzuma Community Church International, angikhumbuli nje ngilifundisa ukuthi fanele nigqebheze. Hayi kube Hayi uyangihlaza mani, awusuke la. Awuhambe olungisa iy'hlalo nabanye abantwana. Hayi suka. Awungibheke nje. Amen mamshana. Amen, amen mamshelembe unjani? Ngiyaphila sisi. Hayibo. Hayi. Siyabhizi phela la siyathetha. Lezi iy'ngane uyazazi nawe uhlezi nje ufuna lokhu uyikhalima ngaso sonke isikhathi. Banjalo phela laba sisi banjalo. Hayibo. Yabona nje kodwa ngizongcoma nje imfundiso yakho sisi. Hayibo. Ngikuzwile phela umyalo umntwana. Beyinjani inkonzo namhlanje? Hayi, akukho kude. Akukho kude kakhulu. Kukhona nje la ngaphesheya ekaGumede isibongo. Ubaba yena wengane ukhona lapha ekhaya. Phela yena akasekho cause nje wathatha ingane wahamba nayo angimazi nokuthi ukephi. Hayi, kulungile vele asimdingi yena ukuze sithole ukuthi ingane kuphi. Uma sithole nje kubo, ngicabanga ukuthi bayoba khona bayosiyalela bese-ke kuba lula kanjalo ukuthi siyithole. Ya, ukhona vele umuntu ongangisiza ukuthi ngikwazi ukumthola. Umpumi. Umpumi wakhona kaGumede. Hayi, usikhulumela wedwa phela nto phela mina angibazi labantu laba okhuluma ngabo. Hayibo, phela uMpumi uyena udadewabo kaMqapheli. Umqapheli Gumede ubaba wengane yami. Umqapheli? Yena, umqapheli uyena ubaba wengane yami. Umqapheli Gumede uyena ubaba wengane yami abakanani. Hello. Lalela. Yabona ngifuna leyo ngane leyo uyigcine lapho kuwena. Ngize ngikutshele mina ukuthi wenzani ngayo. Ngoba angifuni iphutha elizokwenzeka lapho. Umcebo wami lowo uyangizwa? Uma uke waphulukana naleyo ngane uze wazi ukuthi kwawena impilo yakhe isengcupheni ngoba uyobe ungilahlekisele ngethuba lokuceba. Siyezwana? Ngileke. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya emibi ngilale emanqwabeni ngivuke ngirepha amagama enesithunzi ngiyisithunywa esibi sithunywa sabantu abangasaphili ngirepha izinto ezimbi ngirepha umcabango womuntu ofile ngidinga ithambo lekhanda lekhehle lafa likelezile thole nolimi lomuntu ophilayo ngingake-zukuva bathi abalele namanje bakwimishini emashini bathi angibuza ukuthi bafile kanjani bephefumula bathi abafile bashintshile igama kwabamadlozi ngithi bafile kanjani bekwazi nokudala ingozi bathi abathule bakhuluma nawe mihla amalanga ngingawuzi uhlala udidiseka inkolo yabelungu bathi buyele ekhaya uyoshisa impepho mduwakini khona ulaka olube ngiza nalo luthunywe labadala. Mina ngithunyiwe bathi ngisebenze, sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Ngifisa ukuthi sikhohle nje okwenzeke emuva leyo ndwedwe. Wangitshela ukuthi amasimba amani la kwenza ukuthi lokhu mamatheke lokhu cibhazana nefoni ngibe ngisakhuluma. Shuthi ngamanye amazwi sonke lesikhathi ubusangilandelela. Ukuthi ngibona ngathi ubaba akangizwa kahle. Okuyiyona nto engilethele ekhaya mina ukuxolisa ngenhliziyo emhlophe.